Nina bakambombo shomnyama nazi indaba ze 1KZNTV nifundile uphilano kacebe khulu kamzimba umntwana uyakhuleka sanibonani. Nazo kwezona ndaba esithizo ezihamba phambili namuhla. Bakhale kundunankulu abasembumbulu nqatshelwe ibhayili osolo ngokubulala intombi kanti nathi uyisha amakhala ngesesathu. Siyanemukela kwendaba zethu ze 1KZNTV. Izaguga endaweni yasembumbulu KwaZulu-Natal namaphethelo zikhale kundunankulu kulesi sifundazwe ngengqinamba ezibhekene nazo kufaka phakathi inkinga yokwabelwa kwemfuyo kungalitholi uxhaso ngezolimo kwazisa iningi liphilisa ngakho umzimba ongazitholi ngendlela kezibonelelo kanye nokubanjwa inkunzi nokunye. Lezi zaguga beyiphume ngobuningi bazo zisho kanjani ngesikhathi kuqhubeka umcimbi wokubungaza usuku lasebekhulile eThekwini. Njengoba kubungazwa usuku lwasebekhulile, izaguga ezakhela indawo yasembumbulu namaphethelo zithola ithuba lokubhodla ngezinkinga ezibhekene nazo, udaba lokwebiwa kwemfuyo, uxhaso lwezolimo nobugebengu ngezinye zezinto ezivele njengeziyinkinga kulaba. Sinazo ke indawo kodwa into esiziswele asinayo imfuyo nemfuyo iyantshontshwa nje la endaweni kakhulu ngani ngoba abantu abasebenzi bahlele emakhaya imisebenzi ayikho. Indawo sinazo impela kodwa manje indawo zilele ngoba nenkomo zitshontshwa abantu bathi asazi bantshontsha bayibhekisephi inkomo mina nje anginankomo kwantshontsha inkomo nembuzi. Kwenzeka manje noma yini nanokugcwala kwendawo imjondolo iminingi amakotishi maningi suvele uvukelwe nje abantu kakhulukazi siyakhala ngabantwana besikole ngendlela abahamba ngayo endleleni bayabanjwa benziwa nje zonke into ongayicabanga. Kubuhlungu kuthina sogogo. Thina ngale size sicele ezikoleni la sikwazi ukuvikeleka khona ngoba sihlushwa na imfuyo kakhulu abantu abakendaweni yethu bafuyile kodwa ezikoleni siyakwazi ukulima. Into eshayayo ke sishawa omanyolo ngoba asibatholi noma yilento yokuvundisa umhlaba asiyitholi. Siyakutshala okunye akuvuma phansi. Ekhuluma lapha Undunankulu ucacise ngezinhlelo zikahulumeni zokulekelela izaguga waphinda wazidonsa ngendlebe ukuvikela izigebengu nokunye okuningi. Uthi liyabakhathaza udaba lokuhlukunyezwa kwasebekhulile. Izwe lethu likhululekile ngenxa yamagalelo wabo abantu abadala. Siyakhathazeka ke ukuthi kukhona ukuhlukumezeka kwabantu abadala esikubonayo eindaweni uma ngabe sihambela. Ingakho sithe uma sifike ekseni saqala ngomkhankaso wokuphepha ukuthi amaphoyisa ahlanganyele wonke abheke imoto abheke nemphakathi ukuthi ngabe kuphephile yini. Sisebenzisana ke nanenhlaka zomphakathi ekutheni sibheke ukuthi eindaweni kuphephile. Sinikezele ke ngeimoto ezu-95 kuma-Community Police Forum ukuthi asize amaphoyisa ekulweni nobugebengu obudlangile eindaweni zethu. Kuqhume umkikizo kwavuka nosinga ngesikhathi kubungazwa owesifazane oneminyaka eyi100 edlanhlamvana ekhuluma neziko lezindaba udalule impihlo yakhe. Angikudla kokudla inhlobo zokudla ngidla ukudla okukodwa. Angikwadla amafutha amaningi ngidla amancane ngathi kona lokho ke njengoba iqoqo bangizidla ngathi impela ngiyafuna ukuthi sinisizamele abantu abazosibhasobha ngoba manje asisakwazi lutho. Intsha ngifisa ukuthi nje iziphathe kahle ngoba isikhathi namhlanje simbi manje nasibhubhisa intshi kakhulu kusala thina zalikwazi. Ey'ndabeni ze-1KZNTV kube Untombi khona mfubu ngiseThekwini. Kandoro kamanje yasePort Shepstone ogwini oseningizimu nelikaMthaniya yenqabela ibhayili osolo ngokubulala esinqanda mathe sakhe uNontobe komkhonza oneminyaka engama-37 yobudala. Lona wesifazane wabulawa yisoka lakhe laselimgqibe engadini kumgodi ongashoni kakhulu. Olilungu lophiko labesifazane kukhongolo uNesi Mkhungo uthi bebenkanise ngaphandle kwale nkantolo bezophikisa isicelo sebhayili ngoba umsolo wakhombisa ihluku esikhulu kabi. Uthi namanje kusanemnjunju ngokubulawa ngesihluku kukaNontobe komkhonza owabulawa isoka lakhe ngoJulayi 1 kulonyaka. Kuthi uNontobe wavakashela isoka lakhe eMachisini esuka kube ezingolweni. Nokwathi ngokusuka kwengxabano lambulala isoka lamgqiba emgodini ongashoni kakhulu engadini. Besize enkantolo ukuzophikisana nesicelo sebhayili kumbulali owabulala owesifazane owayeyintombi yakhe uNontobe komkhonza owasezingolweni eShobeni.
owaye wanyamalala nge-1 zikaJulayi ku-2023 eze kuye lo oyisoka lakhe. Wathuleka ke emva kwalokho ke elahlekile waze wazotholwa ngezi-6 zika-October egcitshiwe. Wambulala bexabene ebusuku bebangikhole yangena wamkinya wabese hamba eyombela wagcina ngokuyomlanda emshiya endlini wabese yahamba ke eseyomgciba ke. Iqhuba uthi bayaxoxisana nomsolwa ukuzama ukuthola ukuthi kwenzekeni kuNontobeko. Wasiphelezela futhi sayuboniswa uye la ayemgcibele khona. Sase simthatha siyombeka emgwaqweni sesibizile abomthetho ukuthi sicela bazosithathela yena bayosigcinela yena ngoba asikwazi ukuhlala nohlobo lomuntu olinjeyana emphakathini. Khathe thola umufi kwakutholwe ugebhezi kwasengasabonakala ukuthi umuntu wesifazane noma owesilisa yini. Kodwa amaphoyisa mase emba ebusuku ngabo9 koshaya abo11 esephuma sasesibona thina sasikhona somphakathi uthi cha isakhiwo kona kuyabonakala ukuthi umuntu esifazane ngoba umzimba wawusaphila. Oyilunga leforum uthi badlala indima enkulu ekutheni umsolwa veza ukuthi isithuku sekuphi isidumbu. Intombazane wayibulala ngoba bebanga indaba yefoni imessage ayibona efonini. Baqabana lapho ke balwa wazoyikinya intombazane. Wasithatha wasisa lapha yakulandawo ayigqibela khona. Umkhungu unxusa abantu besilisa behlisa ukubulala abantu besifazane nezingane. Kungcono ungixoshe makuukuthi ngikuvakashela kodwa nasemgwaqweni lento ukuthi sidlwengulwe nakhona nezingane idlwengulwe zibese ziyanqunywa ngeke abantu besilisa ake nibe nonembeza. Icala libese lihlehlela umhlazi 14 kwezokuthwasa. Ezindabeni ze1KZNTV kube kuzamando sicele ngisenkantolo yasePortchepston. Umengameli wenyunyane yothisha ke-Nathu uSibusiso Malinga uthi bayakholela kakhulu ukuthi uma kunezikhalazo phakathi kwesisebenzi nomqashi kumele kuhlalwe phansi kuxoxiswane ukunokuba ke kuphazamiseka izivivinyo zabafundi zokuphela konyaka. Malinga ukusho lokho engxoxweni ekhethekele neziko lezindaba kulandela ukuba ke inyunyane yothisha ke-Sathu isabise ngokuthi izophazamisa ukubhalwa kwezivivinyo zangaphakathi uma ngabe bengafikinyelele kezivumelwaneni nomqashi ngodaba lwamaholo. Ngemuva ke kwezinxushunxushe beziqhubeka kwaZulu-Natal eMnyangweni weZemfundo njengoba ke inyunyane yothisha iSathu ibidelekile esikoleni ikhala ngezimali kuhlanganisa uchatha ongu-1.5 wemali eyaziwa ngokuthi ke i-pay progression ukuqasha kothisha baka-grade R bephinde ke benyuselwe imiholo nokunye. Inyunyana iNathu yona iziqhelanisile nalesi senzo sokuhudula ke kwezinyawo kothisha nokubeke nomthelela ekuphazamisekeni kwezivivinyo zangaphakathi zika-grade 8 kuye ku-grade 11. Isikhathi lesi esicritical kabi la othisha besebenze khona ngokuyikhandla besebenzisa ama weekends abo kunama morning and afternoon classes besupporta lezi ingane beyilungiselela ukuthi zikwazi ukubhala. Nabazali isupport bebekade beyinika izingane zabo ukuze ikwazi ukubhala. Uma sizothi masixabene nomqashi bese siphazamisa ukubhalwa kwama exams sikubona kungekuhle ngoba kulimaza ikusasa lezingane zethu ikakhulukazi. Ngesikhathi ke kuqhubeka lezi ingxoshunxushu iSathu ibe isisolu emisiwe zemfundo kwaZulu-Natal uMbali Fraser ngokuthi ke uchemene nenyunyane yothisha iNathu ngemuva kokuthi ke ebenomhlangano neNathu bavumelana ngesisombululo kuyisikhalazo abebezibekele ketafuleni ngokubhalela ke umqashi incwadi. Thina njengeNathu we are politically non-aligned. Ngakho simthatha uMama Fraser njenge-political head yani nayaka education and simhlonipha ngokuba yi-political head ngoba nakusasa ngisho kungathiwa kuphatha elinye iqembu uma sizwa ukuthi khona babeke bahlale kwi-administration edlule bahlale no-MEC bacrafte ama-secular department kuyihlazo kwi-department baze basho ukuthi bathi mabe wacrafta bese kuba yibhomu kuNathu. Lento iveza ke lento yokuthi i-Department of Education has been captured eKZN. Angeke i-Department of Education ilawulwe i-teacher organization eyodwa ngoba beclaima ukuthi they are politically aligned. Ephetha ke uMalinga uthi ke uyakholelwa kuNathu ukuthi ke iyona yodwa inyunyane yothisha ekhona engaziyamanisi nepolitiki
futhi-ke engakwazi ukumela othisha ngendlela efanayo. Amalunga enathu la ekhona nothisha bonke irrespective of union affiliation, they should trust ukuthi nathu is the only organization engakwazi ukubalwela, ngoba any organization eke ya collide nomqashi noma ya affiliated, uma leyo political party ngene emandleni uthola ukuthi abakwazi ukulwela abasebenzi ngendlela efanayo. Lesigezi indabas 1KZNTV ngingusamukeliso Nqulunga kusempangeni. Umphakathi waseNgilanyoni ngaphansi kwamasipala asemkhambathini uthi sokuzoba lula ukulima njengoba ungqongqoshe ezokuthuthukiswa komnotho ezokuvakasha nokongwa kwemvelo KwaZulu-Natal usiboniso Duma ehambelele indawo kuyokwethula inhlelo zezolimo. Umthombeni uthi wenza lolu hlelo njengoba ushampiyoni wesifunda uMgungundlovu. Uthi kubalekile ukuthi bathuthukise abalimi abasebancane ukuze bezokwenza inzuzo. Abalimi bomoba eNgilanyoni bathi bakuthakasela ukungenelela kwahulumeni embonini yabo yezolimo, kepha baphinde banxusa ukulekelelwa ngomhlaba. Basho kanje ngesikhathi ungqongqoshe ongishampiyoni wesifunda uMgungundlovu usiboniso Duma eyokwethula uhlelo lwezolimo. Kuma nje ungqongqoshe ufike namadrona wasikhombisa sabuka idrona ichela upoison okusho ukuthi igxathu lelo ngempela silithathile kusukela namhlanje. Ingempela nje uma singase uhulumeni asitholele indawo zokuqhubeka, ingempela indawo esitshalile sephelile manje asisakwazi ukuqhubekela phambili. Imeya yomasipala uMkhambathini uNhlakanipho Ntombela uthi izikhukhula zabakahlameza abalimi. Indawo yaka 7 indawo esemakhaya kodwa inabalimi abalima umoba. Ngesikhathi nje seyikhukhula zangonyaka odlule babekhala kakhulu ukuthi kuyonakala emasimini abakwazi ama truck ukufika asezokhipha umoba. So ukufika kaNgqongqoshe ke bafike bayibeka ke ngoba baneyinhlangano zabo abayihlanganisile zabalimi. Bafike bayikhulumela ke bayishola ukuthi bafisa ukuthi ngathi uhulumeni engabayelelela kanjani. Kanti ungqongqoshe wezokuthuthukiswa komnotho ezokuvakasha nokongiwa kwemvelo KwaZulu-Natal usiboniso Duma uthi bathule izinhlelo zobuchwepheshe. Indawo yakoMkhomazi ke nendawo yaseMidlove itshale kakhulu umoba cishe uyibonile noma kuthiwa uyahamba nje endaweni zakhona. Kodwa namhlanje bebezoqeqeshwa ngokusetshenziswa kokufutha okusha okusebenzisa lebhanoyi elingahambi nomuntu ekuthiwa i-drone phecelezi. Liyalekelela ukuthi kunento ekuthiwa i-precision okhuluma ngayo ukuthi ke uma nje ukhipha amanzi awu 30 liters uma ngenzeka usebenzisa ugandagani noma usebenzisa izandla zakho kusuke ngenzeka amanye waste kodwa lokho kwenza ukuthi exactly quantities edingakalayo ihambe noma kuthiwa ufaka i-round up noma kuthiwa ufaka iphi chemical ezobiza odingakala iyasilekelela. So uhulumeni uyabatshela manje ukuthi ukuze uthole more yield emobeni fanele siqaphele ukuthi iscience iyasitshela ukuthi ziyashintsha izimo zezulu. Kuyofanele wazi ukuthi fanele ufake on time umbila wakho, fanele ulinde ukuthi ukwazi wakhe isacross level ephelele ushukelo kahle, kodwa futhi fanele wazi ukuthi isizini uma sekuyilesikhathi nazi efanele uzenze ukuze ufike emobeni ke ufike esigayweni yonke into ihambe kahle. So uDuma uthi inhlabathi ingalixosha igade eziko. Ulimo kade ngaphambilini lingathathwa njengento serious bengathi uyaphanishwa ngayo, kodwa ke inhlabathi iyona baba wethu nomama wethu engakwazi ukusilekelela ukuthi kulala emakhaya kudliwe. Ngisho nje umuntu onomhlaba omncane one home one garden wawudizanele kwaloko ukuthi bese kunikeza imbewu noma ngabe spinach noma ngabe ubeetroot noma ngabe yimi enye engakwazi ukuthi uyitshale even nje into enjengopelepele ungakwazi uyifikisa ezimakethe ikwazi ukuthi ikulekelele. Kanti kulindeleke ukuthi kubanjwe ukhetho lokuchibiyela kule ndawo kulandela ukudutshula kubulawe lowo owabe eliyikhansela uMzwandile Nganono Shantu. Izindabeni ze1KZNTV ku-Ayanda Dube ngisengilanyoni. Ake sithi ishelele itolo nenabeselo sobuye sibuye futhi nezinye zeindaba. Asibonge siphinde sinamukele ukuthi nisahleli nathi kwindaba ze1KZNTV nazo kezona ndaba ehamba phambili namuhla. Bakhale kuNdunankulu abasembumbulu nqatshelwe ibail osolo ngokubulala intombi kanti nathi uyisha amakhala ngesesathu. Umndeni kaThobekile Masinga wasemandeni enyakatho KwaZulu-Natal obili ilunga leJoy Celebration uthi usashaqekile emva kokudlula emhlabeni kwakhe ngoLwesihlanu. Umndeni uthi kuzohlala kumkhumbula ngamagalelo akhe endimeni ezomculo ikakhulukazi wokholo. Umndeni kaThobekile Masinga okwachephise emandeni namanje usashaqekile emva kokudlula emhlabeni kwakhe. uThobekile obephinda benekhona kwezomculo udlule emhlabeni emva kokubandakanyeka engozini yemoto ngoLwesihlanu.
Unina kaMufi uthi emva kokuzwa izindaba zokuba sengozini kwendodakazi yakhe uthi bebenethemba lokuthi uzolulama. Sithembe sithola nje sathola ukuthi ingane ingene engozini saba nethemba enhlizweni zethu ukuthi hayi njengoba kuthiwa sesibhedlela nje hayi umuntu ozophila. Kwaba late sesiyathola ukuthi hayi lo mntwana useshonile. Silahlekelwe kakhulu ngoThobi. Silahlekelwe kakhulu ngoThobi. uThobe bekade eyinsika einganeni kuyena ofundisa izingane indlela yokuphila nabazali ekhaya. Umndeni wakwaMasinga uchaza uthobekile uveze ukuthi kuningi okuhla kwenzela umphakathi njengoba bephinda hlanganisa izingane aziqeqeshe ngokwamakhono. Umufi uke waba ingxenye yeqembu lomculo wokholo edumile kuleli iJoyous Celebration. uThobe ube umuntu wabantu. Ube umuntu onosizo ngendlela emangalisayo emphakani wakithi. Ube umntwana beyisibonele esihle naphakathi kwekhala lakubo. Into ka enkulu adume ngayo ngeke ngahlali ngisho uThobe udume ngomculo. Uye waculela wazwaculela nekhwaya enkulu iJoyous. Ekuyena esithathe yasibeka endaweni ephezulu ngendlela emangalisayo. Waphinda uThobe endaweni yakithi befisa abantwana bonke abathatha bahlanganise babe yinto ebalulekile njengoba naye beyinto ebalulekile. Phakathi kwabaculi asebenze nabo kubalwa uSipho Makhabane, uThobekile, uZonke Dikana, uJonas Ngwangwa, uJimmy Dludlu, uLundi kanye noVuyo Mkwena. Umufu bephinda beumfundisi kanti ushiye emhlabeni abantwana bakhe ababili kanti kulindele ukuthi afihlwe ngosuku lwangomgqibelo. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uThabani Maphumulo eMandeni. Inhlangano engenza inzuzo yaseMombene eShowe iBL2 Center yeluleke intsha esifazane ngobungozi obungadalwa zizidakamizwa empilweni yomuntu. Le nhlangano ithi lesibone kuyisikhathi esikahle sokukhuluma nabantu besifazane njengoba sekubhekwa kumaholide okuphela konyaka nokuyisona kanye ke lesisikhathi intsha engena khona kuyidakamizwa kanye nakuphuzo oludakwayo bese igcina isiphenduka izisulu zokuhlukunyezwa. Njengoba kuzamaholide okuphela konyaka, inhlangano engenza inzuzo yaseMombene eShowe enyakatho nesifundazwe iBL2 Center isiyithathe inxaxheba ekulwisaneni nokusetshenziswa kwezidakamizwa kwintsha yabesifazane okwanda kakhulu ngezikhathi zokuphela konyaka. Lo bemele lesisikhungu kulomhlangano uCynthia Mayise uthi ke intsha yesifazane ayifunda ukuzithiba ukuze ingeke izithole isobishini ngenxa yezidakamizwa. Amantombazane Nkosi yami ungathi khona akwazi ukwenza kakhulu. Amantombazane ethu aseyaphuza kakhulu. Ayaphuza kakhulu. So njengoba kuzophunywa nje kuyejatshulwe ke phela ngoba isikhathi sivele sefestive wonke umuntu uyayijabulisa kodwa siyabanxusa nje sizibaqopheshisa ngakho khona lokho ukuthi uyeza ukhisimuzi kuzofika nabavakashele kwamakhelwane abona intombi kanti usekushiya nezinto eziningi usekuphuzisile usekushiya nanegciwane uyahamba uphinde lapha phendo yakhona mhlawumbe ukushiye nanengane yabona igcina ingane ingabe nalutho akajabule umuntu azigade ejabulela endlini angahambi abe uvanzi hambe ekubeni esephuzile. Ingane zethu zifile zidakamizwa ingane zethu angazi uma ngoba mhlambe into etholakala kalula yini. So siyabaqhuquzela ukuthi mayebona ukuthi mhlambe uzatheme ezakhela umngane wathola umngane kanti odlala lezi zinto siyabaqhumezela ukuthi athi come forward eze azobika ingazathi sekukhona into engathi siyangiqala ukuze simeluleke ngoba zikhona phela nendawo njengoma rehab yabona avuma umuntu simthathe simhambise kuyacommunicate ngoba zikhona zonke inhlaka zikahulumeni ezikhona la. Omunye wabantu besifazane okade ingxenye yalengxoxo ulethiwe Mhlongo uthi ontanga yakhe mabangaphanga umdaka izulu lingakani ngoba ke lokho kungabeka impilo yabo engcupheni. Usuku namhlanje ngilibona libaluleke kakhulu kuthina njengabantu besifazane ngoba esikhathini samanje ngibona kuyithina kakhulu esibulawayo ngenxa kwesisikhathi ukuswela ulwazi nabazali mhlawumbe kwesinye isikhathi futhi kuba yithina esithanda izinto nongafuna ukufunda ukuyimela. Esikhathini samanje sibona abangani benemthelo omkhulu ekuthenini abantu bagcine bebulawa ukuthanda ukuthi impilo engcono ngibona umuntu egqoke into enegama mhlawumbe nawe usuyayifuna ukuthi ekhaya kini abakwazi uku-afford ukuba nalokho okunye ukuyeka isikole
ukududana nakhona ngekhona mhlawumbe ukuthi imfundo ngoba imfundo manje ayisakhokhela sokujaha impilo engcono lesingasakwazi namashock edities la khohlisa izingane egcina umuntu esekubulala ngenxa usekwenzela izinto eziningi bese kuzobe yilokhu kwama drugs mhlawumbe kuba indlela yokuyijabulisa ukuthi kuvalwe ikole pens down Muqede isikole sekuvamiseke ukuthi abantu bahlale ezitolo bacela amashumi abasafuna ukufuna imisebenzi noma mhlawumbe ukuzama something khona ngisho co-op in esingakwazi ukuyenza ukuthuthukisa impilo zethu kula sijaha lokhu okulula asafuna ukusebenza noma mhlawumbe ufuna ulwazi ukwazi ukufunda. Ezindabeni ze1KZNTV kube komqondisi Miyeni ngiseMombeni eShowe. Lo abekade induna yasesitezi ngaphansi kwesizwe sakwaSomophe emacekane empangeni enyakatho KwaZulu-Natal uSipho Mthembu uthi usole inkohlakalo kuhulumeni njengoba kuze kube manje engakaza ayithola imali yakhe ayikweletwa uhulumeni wesifundazwe njengoba kade kukhokhelwa kuyinduna zakulesifundazwe imali yazo abezikweleta yona. uGabadela uthi waqala kuba induna ngonyaka ka2012 wakhishwa ngendlela angayiqonde eyisikhekhele embana ngonyaka ka2018. Ekhuluma neziko leindaba uMthembu usola uhulumeni ngokuqhatha induna njengoba kunehlamba sokubulawa kwazo. Zisalokhu siqhubeke njalo nokuqhamuka isikhalo ngemali okumele itholwe izinduna nokwakumele zithole kusukela ngonyaka 2013. Uhulumeni wesifundazwe KwaZulu-Natal ngonyaka owedlule umemezela ukuthi izinduna zakulesifundazwe zizokhokhelwa imali yazo. Kodwa uinduna uSipho Mthembu wakwaSomophe empangeni usakhala uyasithulisa njengoba kukaningi ezama ukuthola le mali kodwa lutho. Nginesikhalo la sokuthi ngabekwa njengenginduna ngo2012 May 29. Kwaqhubeka nobuduna bamaqhubeka waze wagcina sengibona sekuvaleka umhlomulo wami obusukhuphukile ngo2018. Ngabhala eMaritzburg nayi lokhuzana yakho ngabafeksela ngesikhalo zami ngoba phela uma uyinduna awuvela ukhishwe noma kanjani kulandelwa lo mthetho kule ncwadi le uAct ka 2005. So ngilindileke ukuthi ngoba phela wathi induna ezengene ngomhlaka zazangena 2013 kuya ku2016 already mina sengiyinduna lapho ngoba ngingene ngo2012 ngize ngagcina sengivalekela umholo wami ngo2018 ngingazazi izathu. Mangithi ngilandelela lokho kwathiwa gcina sesithiwa ke sizothola ama back pay thina bese esiqualify kule amadata abawabekile. Hayi kuphoseka itshe emanzini akwenzeki lutho. Sengihambisa zonke izinto abebeyidinga ziyitholile ezinye induna ezangena ezinye emva kwami. Lokhu sekumenze walahlekelwa yithemba ukuthi uyokayithole le mali njengoba abanye ozakwabo abangena emva kwakhe kwesobuduna sebeyitholile. Umthembu unxusa Undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal ukuba ngenelele kulolu daba njengoba esola inkohlakalo. Emarisburg incuza khona ayibanjwa. Sengiyengcena nje nomtshela lo ophethe lokuthiwa nganikwa ereception kuthiwa nangu umuntu ophethe lolu daba lolu. Kwalalisa imali engena. Manje ayofisa khona kuphela isonto lonke lidlule lutho. Alibanjwe ucingo lapha. Kodwa manje bese lokukhulunywa lapha emsakazweni. Induna ziyafa kanjani uzothini manje mawurojwa lapha. Ngoba lo mdlalo odlala eMaritzburg angazi noma umlabalaba noma ukhasini kodwa ngiyacabanga ukuthi ukopitize ngoba ukopitize udlala ngemali. Manje nje imali ingayikho nje ingangena ngiyasidla yobani yami. Ngicela ukusizakala mhlawumbe Undunankulu ake khipha abantu abayizigijimi mhlawumbe besihambe lapha emakhosini ukuthi induna ezinezikhalo noma sibizela nje ebhuke nje ihole lodwa kuthiwa size lapho thina nesinezikhalo ngoba imbi lento ngoba phela kushuthi le mali intshontshiwe. Kuzokhumuleka ukuthi lesifundazwe sisabhekene nesihlava sokubulawa kwezinduna namakhosi kanti abanye lokhu bakumatanisa nawo umbango wezimali. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo empangeni. Ake siphinde sithi ishelele itolo nenabeselo sobuye sibuye nezinye zeindaba. Asibonge siphinde sinamukela ukuthi nisahleli nathi kwindaba ze1KZNTV nazo kwizona ezihamba phambili namuhla. Bakhale kuNdunankulu abasembombulu unqatshelwe ibail osolo ngokubulala intombi kanti nathi uyisha amakhala ngesesathu. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bezu 18.70 maqhathaniswa nedola laseMelika bengu 22.97 kupondo yaseBrithani libe ngu 20.01 maqhathaniswa neeuro yaseEurope kanti intengo yegolide yona ime $1,944.72 ounce uthi intengo yolongahluziwe yona ube ngu $82.52 umphongolo.
Ake sibheke engosini yezemidlalo. Umqeqeshi wabafana uHugo Bruce ubamba umoya ngesimo sabadlali ababili beqembu leMamelodi Sundowns. Ibafana iqala amalungiselelo emidlalo emibili emqoka yokuhlungela indebe yomhlaba ka2026 ezokuba seMelika, Mexico naseCanada. Ibafana izokwamukela iBenin kokuqala ngomgqibelo ngehora lesithathu ntambama enkundleni Moses Mabhide eThekwini. Ngaphambi kokudlulela eRwanda ngolwesibili oluzayo, uBruce ubelokhu ebalule njalo bomqoka bokungalokuthi baqale ngebatha kule midlalo yokuhlunga. Uveza ukuthi ubamba umoya ngokuzovela emva kokuhlolwa odokotela kaGrant Kekana noThapelo Maseko bobabili beSundowns. Ake sibheke nasesimo sezulu esingalindeleka. Nina mekonyana kandaba ekhala emthonjaneni izizwe zonke zayizukulila ziyaguqa bese iphaka namuhla kamzimba umntana nethemba lonke leindaba sithi khulu. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThuli's Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.